Yo, bekumnandi nje. Yo, like ngibona ngithi into yabo ngabona ubanje. Ngibona nje zakudlani. Lana okay. Lana kuyabhora nje. Sisi as long as you're happy, ngalapho ubuye khona. Lapho Sothini? Athi la bantu sesakhona. ngihambe kahle kakhulu futhi ngijabulile. Yabona nje la inhliziyo yami yikho la. Yabo lapho yabo emahoteli. Ay, angisazazi. Ay, angisazazi. Inhlungu zothando. Angisazazi. Inhlungu zothando. Am I darling? Am I lovey? Am I orange? Am I dolo? When you figure this when you ngajabula. When you figure this when you ngajabula. Angisazazi inhlungu zothando. Angisazazi inhlungu zothando. Yeah, am I darling? Am I dolo? Am I the orange? When love it, when you figure this when you ngajabula. When you figure this when you ngajabula. Oh la la, see by two, I love you and you too. This love is true, I trust you. Pamela me na mapuza me na have run truth and me know what. Lashisa lelanga ntwana. Uyalizwa lashisa Kusephethe fana. ufuna ngathi ungangena emanzini phethe uyipholisi nje. Kusemtshisa undosho mgcina nini? Kusephethe umgcini ngaleli langa phethe sithi solanda umrepa phethe. Oh, ngalelanga sithi somlanda umrepa, siyocheka labajisa laba babethu umrepa. Phethu labajita labagcwali. Kumele sibaqinile. Abagcwali. Akukaze uJapan kumele siqale. Ngoba semshaya kezo. Yeah. Kumele azwe kahle. Sita wena ngumntana. Umntana umntana. Ubona into kanje. Sita ka ungimngene ake lo. Ayingene boy. Silo. Semo. Ubuthi bayika. Ezihlanzekile kwanele la. Anda kukhona ngijaka khona. Okay, busibone khona. Baby, masukala ngishela mina manje. Ngaba kwamisa ukuthi Ini angeke ngizengazi ngishela lokho. Hayi namang sana na ngakhona explain kazani. esibese yazi kwenzeka iphutha ukuthi ngishele le nto ba Ungaphindi You keep telling me you're ready when you know you don't love me. Masigane, masingezukuba nesineke. Yegane, masingezukuba nesineke. Yegane, masingezukuba nesineke. Yegane, masingezukuba nesineke.
I don't mention into passion. I'm in full of cool and is inside my combination. You'll need education, we'll run the starvation. I'm not cool as I'll go, I am Mali, a pension. I don't mention into passion. I'm in full of cool and is inside my Ora khamba Zipho yangitrade nayizizinto Angicrave. ubuyapha ngiqhamuka la eThuku sasimanje phela ngiyalizwa lelanga liyashisa. ngicela yashisa nje nafanele ngikhumulele ejacket indaba utrade maqala It's got that thing. phela bethu yabo manje sesibhiza hayi maye bethu phela mina bethu sengibuye ngesitwana lesiya maye wena skippani Mina ntwana iyabheda boys. Kusho manje mina futhi izolo yabo. Ngifike ngafonela leya ngane yabo leya usithabile yabo futhi izolo. Ngathi mangimfonela futhi ifoni yabanjwa umama wakhe yabo. And mina ngitshela ukuthi ngikhuluma naye ngalesi sikhathi yabo. Kusho manje nje umama wakhe futhi umxoshile futhi ubuyela le emakhaya futhi. kuthe maye bethu wena bethu usuzomisa kanjani ndoda Indodana mangazi baba ngizobona futhi. kodwa tatane ngikutshele one thing boy akusiyena yedwa mzala bamba omunye vele khona ingane entsha la ifikile la emarawundini yabo Right, relax. mzala la bethu siyafakana singabajita ngithi yabamba bethu bamba ingane wena Maye wena futhi zishapha phakathi kwakhe naleya ngane leya. awu ndoda bethu ingane bethu ngahamba bethu ngayoyihlangabeza ingane igrand boy ingane afethu sawoka bethu thatha amawoke kusephethu ingane bethu iyangithanda bethu emaye mzala wena bethu ohlelwe ipade njeni Ngiphethe libondo. Sabathe ngamncane uma-holiday enqaba futhi yazi. kodwa nawe bethu usungancingi uma-olidi bethu kodwa macala sonke uyazi mesize sikulala Emngani ingasamnandi kanje eThekwini ngoDisemba esihamba-ke saya nge-16 saye beach kugcwele mngani. Wena bekuphethe kanjani kodwa igoli? Yo mngani, amola segoli yo makhulu awafani nawala. Ngempela mngani. Ngiyakutshela mngani, yabona iMall of Africa sike kukhulunywa ngegoli. Ngiyabonga bo wena. Ngiyakutshela. Hello. Kunjani? Ngiyaphila. Mfethu nawe nini wahamba mfethu? Ndoda umama mfethu wangithatha nami mfethu ngingazi yabo wangifaka eMpumalanga ndoda. Eish, bana khanibuya manje. Sikhambani. Zimshubele majithi ushushu lapha esitoro. Kwenzakalani? Bese ufike lapha washela enye ingane bese kanti intombi yakhe iza kanje. Eish, Ngibacabana ntwana lapha. zimshubele umacala. Majitha. Eish, Majitha athi ngiyabona undoshi majitha. yasibona. Namba seke na. Ya mfethu yasikhohle ushushu nondoshi mfethu. Siyayibona ingane sifake boy. Bayaphila lapho bani? Simoa. Hello. Siyaphila. Sisacela umjoyi. Alright mfethu, sicela usondele phela kancane mfethu. Mfethu uba igama lakho mfethu. Ulerati. Muhle-ke Lerato mfethu, igama lami mfethu mina nguBuyo yabo. Manje mfethu bengifisa sazona ngcono yabo mfethu. Ngakhona mhlawumbe unginike amanamba akho mfethu. Anginankinga. Mawufuna usazana ngcono ngayiphi indlela? Khululeka lokho sesizokuxoxa futhi yabo. Ngifika nje manje ngoba kuzovula iy'kole. Manje awufuni vele sakho ubudlelwane vele. Kanjani? Noma ngithola inamba yakho. Ngayiletha ifoni. Yazi bese ngikhohle ukutshela igama lami. Elami Mfundo wena. Ngiyajabula ukwazi Mfundo uphendule lami. Okay, isale. Alright, nje futhi sale kahle-ke Renato. Boy, shuthi manje ngoba leya ngane mfethu sihambile hayi sengizophatha-ke manje. Izinto seziyangilungela nawe uyabona mfowethu. Angicela.
Babonile abafana abakithi kanjani? Ngibonile mngani. Wena ngiyakusola. Hayi mngani akusiyo lento ecabangayo. Ayibo mngani. Hayi. Ngiyakuzwa njalo. Abafana abekho. Kodwa cute ke mara. Ya akufani bayabukeka kodwa. Azini mngani asisukume mama uzongitshela ufuna ukupheka. Sekulate manje. Yayi futhi sekuhluleke nalena. Yeah, Yo, utreni. Wathi sigaba ngesikhathi ukuthi ngapha siyanika kanjani? Hayi vele la kanye. Hey, ngathi ubuyela khona eCape Town yakho sisi. Imnandi futhi Cape Town. Hello. Hello. God, yes on. Angithi high. Yemina ngiyalisitsha sami hlupheke as long as I'm alive. Keep your head up, we birds of the same feather, my niggas we gon' fly. I pray to God you don't. Come on. Yo, lapho come on. Amnandi, angiphuzana. Angikophizo mfethu. Ngiyakutshela ukuthi kudalekeni kuthanga. Kudalekeni. Mfethu kushuthi manje labajida laba yambona mfethu sasimshaya. Labashini laba abahamba ngemoto. Yeah, bathumba umrepa mfethu. Siphiwe kuthiwa ngitshela fika ngiyodwa mfethu. Bathumba Bapho lo umrepa. mrepa. Umrepa kuvayile mfethu nonkosiba bemjaha mfethu lapho. Bavayile. Bavayile mfethu lokho bathi bayahamba uma kule ndawo bayasaba futhi. Mfethu nazo ngamagwala bese mera nje biza. Ukusiyazi ngathi ngifika endlini ngo-5. Yena endlini ngishayile ngiazi kuba ma. Alright. Yeah, mfethu sifaka. Usutha abantu abafaka nansi kudala. Hayi, ngicukanga mfethu mina mfethu. Babethi asivale labo lokho ngathi hayi. Mfethu ngenzo ngoba jija bayafuna bayakhala. Nothing else going on in this. These are usually the new water. I see it in Ghana. I feel what constantly chicken up about the